Sanibonani Thokozani. Namhlanje sihambele endaweni yaseMgababa ku-Area 24. Siyobona insizwa laphana udokotela uMahlinza yale phansi ophongolo, kodwa-ke ingapha endaweni yaseMgababa. Siyakubingelela dokotela. Mfoka Maphisa ninjani? Awu siyaphila dokotela, ninjani? Siyaphila mfoka Maphisa. Hhayi, namhlanje dokotela sithe sizokubona nje sike sizozwa ukuthi le ndoda egila iy'manga kangaka iwubani, le nsizwa esencane kangaka egila iy'manga. Sithe asizozwa nje dokotela ukuthi uze ube udokotela nje kwakuthini le ndoda ize ibe udokotela. Awukuzethule nje dokotela ebantwini ukuthi uwubani. Mfoka Maphisa, ngibonge ukuthola leli thuba. Ngudokotela nje osemncane, ngumfoka Mahlinza la endaweni yasePhongolo, ngokudabuka ngidaba endaweni yaseSwatini. But sesikhandile la endaweni yasePhongolo, lapho khona ngisebenzela khona. Umsebenzi sengiwuthathe sekunesikhathi lokhu ngiwusebenza nje lo msebenzi. Ngisebenza ey'ndaweni ezimbili lapho ePhongolo, ngisebenzele naseThekwini. Abangaziyo bangibiza yena uDr. Mahlinza, otholakala kulezi ndawo ezimbili. Ngiqale nje ukusebenza lo msebenzi sekuneminyaka noma sekunesikhathi ingihlupha le nto ukuba kuvele kufuna ukuthi ngigcine mhlampe ngithathe umsebenzi wedlozi. Iy'mpawu bezikhona-ke, bengiba nokugula ngisafunda isikole, uma ngifundile ngasiqeda isikole, kodwa ingihlupha le nto ongakuba bengasakhoni ngisho ukwenzani. Ngase ngibone ukuthi idlozi liyangihlupha ngisho esikolweni, ingigulisa. Ngihambe abantu bathi no, idlozi lifuna ukuthi ngililungise. Ngahamba ngamunye baba waseSwazini ongizothi usubheka ugobela uMathebula, kwaba nguyena lo ngathi uyalilungisa lelo dlozi, ulungisa lezo zinto lezo ekufuna ngabe mhlampe zikwazi ukuthi zikhanye, mhlampe izinto zami zikwazi ukuthi yiqhaqheke, le dlozi likwazi lingikhanyisele. So kuthe uma sekwenzekile lokho, lo msebenzi-ke kwase ukuthi izinto zakhanya ngoba namanje ngisebenza ngawo. Sengineminyaka nje impela esemncane, kodwa nje uNkulunkulu wasethi cha, angizibheke iy'ncwadi yini matric bethu, ngithathe nawo umsebenzi wedlozi. Ngigula, ngiquleka, ngikhale, ngiheyize, ngingenze yonke into. Kusho ukuthi kwagcina-ke ukuthi sengigcina sengiyawuthatha ngathwasa kabili, ngithwasa eSwazini, ngazothwasa endaweni yakwaMhlabi yaLingana. Ngathwasela nakuyona kulezo ndawo ey'mbili, ngidla impande yalezo ndawo. Ngase ngiphinde-ke sengibuya ngokomsebenzi ngisebenzela endaweni yasoPhongolo. Oh, nangumuntu udokotela la uthi unenkinga yena, uhlushwa isithunywa, siyamhlupha ngempela isithunywa. Udokotela uyakwazi nokumsiza. Mfoka Maphisa, umuntu uma ngabe enaleso bonakaliso lokuthi uhlushwa isithunywa, siyakhona lokuthi sisilungise isithunywa sakhe, sibe le ndlela lesi afise ukuthi sibe ngiyona. Engikwaziyo ukukhona ukusi-control-a ukuthi akwazi ukuthi sihlanganise le mimoya ley'thunywa nale dlozi lakhe izokwazi ukuthi into yakhe ichubeke ikhanye. Ngidila ngazo-ke iy'thunywa kakhulu uma ngabe ufuna kuphakamisa nje umuntu othi unesithunywa, uhlushwa isithunywa. Siyathanda-ke sihamba amanzi, siyakhona ukukusiza sikudlise iy'nkamba ley'fanele ukuthi uzidle ezokuphakamisa zona lezi y'thunywa. Kuzilwe uma kufuna sizile singadli lezo nsukanyana ukuze ukwazi ukuthi kuphakame leso sithunywa nalelo dlozi lakho likwazi ukuthi likukhanyisele. Mfoka Maphisa, nje ilokho ukuthi hhayi, umsebenzi lona engikhona kuwenza onganankinga, engiwona vele engingaphiwa wona ukuthi abantu abahlushwa isithunywa siyakhona ukuthi sesibalungisele baze bakwazi ukuthi babone nabo nesithunywa sabo futhi sikhulume ngendlela ekahle. Ngiyakuzwa dokotela. Ake sithi nakhu-ke mina ngihlushwa idlozi-ke manje, ngihlushwa idlozi-ke.
Udokotela uyakwazi ukungisiza lapha ey'ntweni ey'njengalezo nje, njengoba nguwumuntu ohlushwa idlozi, ngihlushwa amaphupho akhombisa ukuthi nginedlozi, zonke iy'nto ey'njengalezo. Idlozi mfo kamaphisa liyakhona kulungiswa, linazo nazo iy'nkamba zalo lelo dlozi esiye siyikhande nje ngoba nekhona impande sebangifundisile lena ngoba phela ulwazi sibuye silucinge nathi singabalaphi bendabuko siye kolufuna kwenye ingxenye. Sengilapha ophinde wathwasa endaweni yakwaMhlabeyalingana Lingana bafike bangifundisa nokuthi umuntu ohlushwa idlozi izona ziphi iy'mpande ekufuna ay'sebenzise azidle ukuze ezokwazi ukuthi liphakame idlozi lakhe, ekwazi ukuthi futhi ekwazi ukuthi likhulume ngendlela yokuthi izinto zakhe y'kwazi ukuthi zikhale. Idlozi nje nalo alisiyenkinga phose kufane nesithunywa, siye sikhone ukukulungisa leso simo. Sengihambile kudokotela, ngahamba ngaya kumakhosi ubani, kodwa wangenzela iy'nkamba, wangimisela amagobongo, wangenzela yonke into. Kodwa iy'nto zami still kusafana ay'lungi, akulungi. Ngifundile umsebenzi angiwutholi. Udokotela uyakwazi ukungisiza esimeni esinjengaleso. Uma ngabe usuzamile nedi wahluleka izinto zingalungi. Sengizamile kwabanye odokotela bangimisela iy'nkamba, kodwa kuyafana nje. Ngibona engazuthi akwenzeki umehluko. Udokotela uyakwazi ukungilekelela mhlampe endaweni enjengaleyo. Iyalungiseka le nto, okusho ukuthi uma besicala silungisa leso simo leso, kufuna sibuke kokuthi njengoba bebakusiza, uhamba la bantu bebakusiza, le nto uma ngabe bakusiza kufuna sithole lokokuthi bebakhona nokuhlanganisa la madlozi noma le mimoya yonkana ikwazi ukuthi ikulekelele kule simo lesi akule y'nkamba abasuke bakunika zona noma yonke into oyenzayo ifuna ukuthi uyenze uyixhumanise nedlozi lakho ngoba kungenzeka mhlampe bayakusiza kanti uthole ukuthi idlozi ilona lifuna ukuthi lisondezwe likwazi ukuthi li-connect-e le dlozi lakho likwazi ukukhonektha uzokhona ukuthi uthole ukusebenza ngendlela yokuthi izinto zakho ziyavuleka noma kungenzeka bakunika izinto ezikahle uthole ukuthi mhlampe idlozi lifuna ukuthi maybe lihlanganiswe kancane. Engakusho nje ukuthi nakhona siyasincencisa leso simo ukwazi ukuthi nakhona ukwazi ukuphila ube right noma uma ngabe bakunika izinduku bakunika lezo zilawu iy'hlanzi kufuna kokuthi bese sizama kukubuka nathi ukuthi bese sibhekisisa ukuthi njengoba bebakunika ikuphi la bey'fike ikuphi la ifike khona ishayisane khona izinto zakho ukwazi ukuthi uzokhona ukuthi sibone leyo bese siqhubeka kuleyo process ukwazi ukuthi uzosizakala sibone nelikhambi ekulona elizokwazi ukukusiza. Ngiyakuzwa dokotela. Umuzwa wethi udokotela kumele sikubonele, kanti udokotela uyahlola. Ukuhlola Maphisa into yami, ngiyakuthanda futhi ngiyahlola noma kungathiwa ungivusa noma kunini ngizawufike nje ngihlole noma kuthiwa ngivimba kuphi ngiyofike ngikuhlolele. Ukuhlola siyakuhlola la ekhaya kuku-charge R150 uma ngabe ngizokuhlolela. Uma ungabe ufuna online ku-300 noma kungathiwa ukuphi ukuhlola siyakuhlola kakhulu. Abasazi-ke bayasazi ukuthi singabantu esikwaziyo nokuhlola ngisho online ngoba kunabantu abangilandelayo bese bagcina behlola online. Udokotela uyakwazi nokuhlola nje ngingazanga kuye, mhlampe nguwumuntu oy'hlalela e-Cape Town, ngiy'hlalela eGoli, ngiy'hlalela phesheya kwey'lwandle. Udokotela uyakwazi ukungihlolela. Uhlola kanjani udokotela? Kumele ngimfonele nge-phone call noma ngimfonele nge-video call ukuze ngibone noma nje uma ezwa izwi lami udokotela usebambe iy'nkinga zami? Kunento ekanjena mfo kaMaphisa kufuna kokuthi noma akubona bonke abantu abaphatha nalamafoni lawa esilungu. Uthole ukuthi mhlampe uphethe ifoni ayinayo ikhamera noma yokwabadinga obhompopo. Lokhu akunayo i-video call, akukhoni kwenzani ukushutha. Ngiyakhona kokuthi mina ungifonele straight, iyona into engiyithanda ukuthi ungifonele uthole inombolo yami laphana ungifonele ubese ucela kuhlolelwa noma kungathiwa ukuphi sihlole nge-call.
Sizoyishiya inamba kadokotela masiqeda nje la nodokotela, sizoyishiya lapho ngasekugcineni siphinde futhi sishiye nekheli eliqondile la udokotela atholakala khona. Udokotela ngiyamuzwa uyahlola, uma ngiza kudokotela ngizohlola uzofike engihlolele ngani udokotela? Ngiphathe amanzi, ngiphathe ikhandlela noma uzofika eshaya amathambo? Uhlola kanjani udokotela? Ngoba ngimzwile ethi usethwase kabili, wathwasa ngapha endaweni yaseSwazini waphinde wayothwasa le kwaKhubalo-Ndlovu egcekeni kaMhlabuyalingana. Udokotela uhlola kanjani? Noma nje uma kuthiwa kuyahlolwa nje, uma kuthiwa kuphoswa amathambo uzongiphosela, uma kuthiwa sishaya ngesithunywa uzongishayela ngesithunywa. Uhlola kanjani udokotela? Lana uma besihlola sisebenzisa kakhulu isithunywa. Kungesona isithunywa engiphila ngaphansi kwaso esingilawula-ko nesikwaziyo ukungikhombisa inkinga yomuntu uma bengithandazile. Siyangikhombisa ukuthi-ke manje asenze ukuthi ngihlole ngaso isithunywa. Ngihlola ngesithunywa, ngisebenzisa leso sibuko nesibuko engisisebenzisako noma lelo khandlela esuke likhona silayite silikhanyise silikhulekele, bese-ke sesikwazi ukuthi sesiyakuvulela, siyakuhlahlulela, siyakuhlolela. Ngilahlekelwe yinto dokotela. Yeah. Uyakhona yini ukungihlolela? Nginomuntu lana ongithakathayo, udokotela uyakhona yini ukungitshela ukuthi ngithakathwa umkhize uma kuwukuthi ngithathwa umkhize noma ugumede noma udlamini? Lokho kuyalokhazanisa, kuyashiyana ukuthi uma ngabe sihlolela umuntu okanjani ngoba kahle kahle eqinisweni lonke ezinye zezinto sezihamba zavalwa ngoba abantu uyabahlolela ukuthi mhlawumbe ugangwa nguzibani esuke umuntu efuna kuyolimaza loyo muntu. So manje kwase kuzanywa kugwenywa leso simo leso ukuthi akufuneki kudaleke ingozi. Ngiyakuzwa dokotela. Udokotela uyakwazi yini ukungihlolela ngamathambo? Mase ngifika esigodlweni angifuni esithunywa mina, ngifuna nje udokotela engiphosele amathambo. Uyakwazi yini udokotela ukungihlolela ngamathambo? Amathambo ngiyawafundile for amaphilisi kodwa abuye angihlule ngoba ngumuntu ogxila kakhulu esithunywini. Ngiyakuzwa dokotela. Njengoba uyindoda nje egxile kakhulu esithunywini, iziphi ngibona ngani dokotela ukuthi njengoba nje ngiyimi ngiyabona khona ukuthi kukhona lento ekhona ekhombisa ukuthi nginalo ubizo labantu abadala. Kodwa ngibona ngani ukuthi hhayi nginesithunywa-ke manje? Yiziphi iy'mpawu okumele ngiy'bone ukuthi cha lezi-ke izona iy'mpawu ey'khombisa ukuthi nginesithunywa? Iy'mpawu ezivamise kuhlupha kakhulu uma ngabe unesithunywa ziningi kakhulu ngoba isithunywa sifika ngey'ndlela ezahlukahlukene. Kuyenzeka omunye uthole ukuthi ubathe uyahlala kube nalo nto yokuzamula isikhathi eside, uzamule isikhathi eside okusho ukuthi mhlawumbe isithunywa sakhe suke kukhona into lesifuna suke kukhona into esesiyi-connect-ile but angangazi ukuthi kahle kahle uzoyikhuluma ayithini elokhu isumzamulisa aze agcine esekhala umuntu wehla inyembezi. Kusuke kungesona sithunywa lefuna ukuthi uma esafika kumina ngisihlambulule ekwazi ukuthi lento imkhanyisele. Bese kuba khona ukuthi umuntu uthole ukuthi mhlawumpe uyaphupha ehlushwe nangamaphupho amanzi, ehlushwe ngamaphupho amanzi. Loyo muntu loyo usuke akhombisa ukuthi iy'mpawu zakhe unalesi sithunywa ngoba isithunywa sizwana kakhulu namanzi. Omunye uthole ukuthi kuzokwenzakala ukuthi uma ngabe lesi sithunywa sakhe simhlupha singazi ukuthi umuntu ngathi angahlala yedwa. Uma ifika lento ngathi angasuka nje ahlale yedwa angabafuni abantu, angafuni umsindo. Kusuke sekukhombisa ukuthi kunale nto lesithunywa esisuke sesikhona sibuye lesifuna ukukhuluma, esifuna ukuthi bese siyahlambululwa. Okunye kwakhona ukuthi uma ngabe kungenzakalanga lokho umuntu wakhona akabathandi abantu abaningi, ngathi angahlala yedwana, ngathi angasuka efune ukuyihlalela yedwana. Suke sekulesithunywa esiloku sisemzimbeni wakhe lesigcina sesimlawula. Kuningi singakubala nje ngendlela ey'hlukahlukene ngoba abanye uthole ukuthi mhlampe le nto iyamnangizana iyamhlukumeza ongakuba angagcina abathe ufuna kuzama
ukuthandaza masesontweni ethandaze ezamule ekhale engathi angamemeza. Usuke lo muntu ekhombisa ukuthi unesithunywa kahle kahle esikhona esikuye. Ziningi izimpawu nje ezokukhombisa ukuthi lo muntu lona usunesithunywa esikhona esemzimbeni wakhe. Ngiyakuzwa dokotela. Nakhu-ke sengiy'bonile iy'mpawu ey'khombisayo ukuthi nginesithunywa. Ake sithi angisinakile leso sithunywa sami. Ibuphi ubungozi engingabhekana nabo njengomuntu onganakile ukuthi ngiwusheshe ngiyiphakamele le nto yami yokuthi ngisilungise isithunywa sibe yilento okumele sibe yiyona? Into yokuqala lana uma ukwenzekela ukuthi wehlelwa isithunywa wangasinaka, akukuningi engizokusho ukuthi uma ngabe lesithunywa sesikwehlele walokhu ungasinaki, lokhu sikuhlupha, igcina lento isikuphazamisa, ugcine sothi usujikelwa ngabantu, abantu abasakuthandi, kwenza izinto zigcine ingasabi kahle nempilo, okanye kugcina sekuyakugulisa. Njalo uma ufika phakathi kwabantu uyazamula ukuthi khala, noma ugcina sekuthi ungathi ungathandaza kakhulu, noma mhlawumpe ungalokhu uhlabelela ngoba nesithunywa siyenzeka kwesinye isikhathi mase sifikile isithunywa uhlale nje ngathi ungalokhu uhlabelela le ngoma, uhlabelele uculele ingoma, uculele ingoma, isithunywa sakho suke sesifikile. Uma wena ungasilungisi leso sithunywa njalo uma sifika kuwena iyajika lento, iyavaleka, igcine izinto zakho awusakwazi ukulungelwa izinto seziyaphazamiseka, ufuna bese uhamba uyosilungisa. Ngiyakuzwa dokotela. Uthi omunye lana, ngiyahamba dokotela uma ngike ngafika phakathi kwabantu Yeah. kuvele kusinde amahlombe, kube buhlungu amahlombe engazuthi ngithwele amatshe. Yeah. Ebe buhlungu amahlombe lento engalawuleki. Yeah. Ingabe iy'mpawu zesithunywa lezo noma iy'mpawu zokuthi nginedlozi? Uma efika phakathi kwabantu uyasindelwa. Amahlombe vele bebuhlungu kube ngazuthi kade eshawa noma kube ngazuthi khona into ayithwele la emahlombe. Ya, iy'mpawu lezo engazi mangizibheka, lowo muntu loko usuke esethwele imimoya eminingi emzimbeni wakhe. Okungaba mhlampe idlozi nalo likhona, isithunywa naso sikhona. Yonke le mimoya isuke isihamba isikhungathe yena. Ibese-ke manje isiyamsinda manje isiyamgama lapho khona ezwa ukuthi lento iyamcindezela. Okubese lapho kufuna bese kuthi egcine mhlampe ezeshisa impepho, eshisa impepho ekhulume, okanye mhlampe ezebilisa impepho afuthe ngayo okanye ageze ngayo ukuze azokhona ukusizakala kuleso simo leso. Ngiyakuzwa dokotela. Uthi omunye lana akade ebuza umbuzo, uthi mina nginenkinga, ngiyabona uma ngilele, ngiyibona into njengoba injalo. Yeah. Ngiyawaphupha amanzi. Yeah. Kuyenzeka ngizamule ikakhulukazi uma ngiphakathi kwabantu. Kodwa inkinga enginayo lana dokotela ukuthi umuntu uma ngike ngathi ngizwana naye akahlali, uyahamba. Ngiyabona ukuthi nginazo iy'mpawu. Ngabe isithunywa siyakwenzani dokotela ukuthi abantu abafika empilweni yami ngizwane nabo, mhlampe sithi sakhe into esamuzi kanje, bengahlali ngenxa yesithunywa? Siyabaxosha yini isithunywa abantu? Lapho engakuphawula kuzoba kuncane ngoba abantu abaningi iyabahlupha leyo nto leyo kokuthi uthole ukuthi nizama ukuthi mhlampe uzophila nomuntu, nifuna ukwakha naye umuzi noma mhlampe ususumthathile bese kuba nesimo sey'nkinga, angazi noma mhlampe niyaxabana, mhlampe siyabhidliza. Kusuke lokho kuyimimoya, kuye kuthiwe imimoya efuna bese niyahlanganiswa ngoba kusho ukuthi nomunye unemimoya, nomunye unemimoya, le mimoya ifuna bese iyahlanganiswa ku-connect-ane lezi y'thunywa zenu ukuze kwazi ukuthi nibambane nibe kahle. Kusuke sekunezithunywa nale mimoya isuke isikhona, ikhona ifuna bese iyahlanganiswa. Ngiyakuzwa dokotela. Udokotela uyakwazi ukungisiza-ke ngoba nginale nkinga engiyishoyo ukuthi ngiyabona ukuthi isithunywa sikhona. Yeah. Kodwa manje isithunywa sami asenzi ngale ndlela okumele senze ngayo. Udokotela uyakwazi ukungikhuphula isithunywa sami
esiphakamisa isithunywa sami bese iyakhuluma lento iphile. Hhayi, ngathi lokho into yasekhaya nje akuthathi isikhathi siye sikulungise lokho. Into nje engathi into yasekhaya engiqonda ukuthi into engikwaziyo ukuyihlambulula ngendlela ukuthi siyayihlambulula ngaleso simo esisilungisa ngayo. Utholele lowo jazi abayisibonakaliso, izinto ziba yininganyana, sikhone nokuthi sisilungise noma uma silungisa isithunywa kunamajazi akhona, kufuneka amakhandlela, sikwazi ukuthi sisilungise leso simo ukwazi ukuthi ugcine usizakele. Into elungisekako leyo okwamaphisi. Ngiyakuzwa dokotela. Ya. Sesizoligoqa nje uhambo lukadokotela. Udokotela utholakala kanjani? Uma ngimfuna, ngifuna nje udokotela, ngimthola kanjani? Udokotela uyatholakala, kunazo iy'nombolo lezimbili. Utholakala endaweni yase-Uphongolo, ephinde etholakale nasendaweni yaseThekwini. Iy'nombolo la, kunenombolo ethi 08 20 49 4295. Awuyiphinde dokotela. Inombolo le engitholakala yona eku-Vodacom ethi 08 20 49 4295. Kube khona nenye engitholakala kuyo, ungabe mhlampe awuyitholi le, uyangi-WhatsApp-a ewu-06 32 866 418. Siphinde i-06 32 866 418. U-M_T_N loyo okwazi nokukhona uku-WhatsApp-a. Siyatholakala nje ey'ndaweni zombili. Uma ngiseThekwini ngitholakala endaweni yaseThekwini eMgababa, e-area 24 la ngitholakala khona, naso endaweni yasoPhongolo, endaweni yaseMsuzwaneni la ngitholakala khona. Ngiyakuzwa dokotela, sesizogoqa nje. Mina-ke dokotela nginenkinga, ngihlushwa ekhaya, ngihlushwa izinto ey'khala phezu kathayela. Engazuthi kugijima izinto phekathayela, angisabazi ubuthongo. Udokotela uyakwazi ukungisiza entweni enjengaleyo. Mhlampe uyakwazi ukungilekelela udokotela. Kulesi simo leso siye sifuna ukuthi sikhone ukusihlola, sifike sisihlole lesi simo ukuthi ngabe yini le kuhlupha kangaka kulelo khaya. Sikhone ukuyihlola, siyipopole le nkinga, sikwazi ukuthi sikhone nokuthi sizofika sikhone sizokusiza emagcekeni. Siyafika sikusize, uyafika kuhlinwele leli gceke, sibone ukuthi yini into eyinkinga siyilungise. Kodwa sesiqale sayihlola noma yonke into sithande ukuyenza, siqale siyihlole ukuthi ikuphi inkinga la kuqala, bese-ke sesiyaqhubeka nokuqhubeka umsebenzi lapho khona sesikusiza, sesifuna sikline lelo gceke uma ngabe mhlampe kunalezo zinto. Noma ukuhamba kwezinto kungenzeka suke sekuchaza ukuthi kunemimoya emibi eminingi efuna ukuxoshwa, ikhweshiswe, kutholakale izinto ezizawukwazi ukuthi zikhweshise leyo moya, nikwazi ukuthi nithole ukuphumula. Ngiyakuzwa dokotela. Ngithenga umuzi lapha eMhlanga noma mhlampe ngithenga iflethi. Ya. Udokotela uyakwazi ukuzongiqinisela engibethelele mhlampe eflethini noma ekhaya kulo muzi wami omusha engisuke ngiwuthengile, noma ungemusha-ke nje umuzi wami omdala kade ngahlala. Ufuna ukuwuqinisa, Ufuna ukuwuqinisa. kungangeni izinto ezimbi. Kunjalo dokotela. Kuyenziwa lokho mvo kamaphisa, kuyaqiniswa, sikubethelele, siqinise nani nine bantu enisuke nidibane naleyo nkinga le yokuthi khona into le ningayitholi kahle la ekhaya. Siyakhona ukuniqinisela, siqinise nabantu abasegcekeni bekwazi ukuthi abantu basale baphila babe right. Ngiyakuzwa dokotela. Sesizogoqa dokotela. Awuphinde futhi dokotela utshela abantu utholakala kanjani okokugcina? Ngitholakala lapha endaweni yaseMgababa, area 24. Ngitholakale nasendaweni yasoPhongolo eMsuzwaneni. Inombolo le 08 20 49 4295. Kube nale 06 32 866 418. Inombolo ekwazi ukutholakala kuzona lezo noma yiningi.
udokotela uney'nsuku mhlampe asebenza ngazo noma utholakala nje noma inini uma edingakala? Uma Eh, kuwukuthi ngoba ethi uney'ndawo ey'mbili atholakala kuzona, yeah. eMgababa utholakala nini, oPhongolo utholakala nini? Engingakusho anginazo iy'nsuku engathi mhlawumpe ziqondile, kushiyana ngabantu ukuthi kukuphi khona la basithinta ngakhona, la bakhala khona bese siya-ke senyukele ngakhona. Uma ngabe mhlampe bayafona ngiseThekwini bafone ePhongolo, ngiye ngiphuthume labo bantu, phinde ngihlale ngisebenze, phinde ngibuye endaweni yaseThekwini ngisebenza nje kanjalo. Siyabonga, siyabonga dokotela ngesikhathi sakho. Amen, Ngiyathemba ukuthi nizosebenzisana kahle nabantu bami. amen, Sizolokhu sibuya nje dokotela sizoncela ulwazi lapha kuwe. yeah. Solokhu sibuya nje kuningi esisafuna ukukwazi ngawe dokotela. Siyabonga dokotela. Amen, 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 siyabonga.